Nake nayibona yini i-team ethi before iyodlala abantu bathandaze, abantu bahamba inyanga, abantu bayongena olwandle beyocelela nje ukuthi sicela ukudla iSundowns, noma singaze sidle ngobugebengu njengoba nabo abanye bashaya ngobugebengu, bayazazi abasidle ngobugebengu basidonsa ngomsila. Nake nayibona i-team enjalo, ndake nayibona i-team ekhulumisa abantu abangafundanga ibakhulumisa isilungu. Phela nokuthi uthi uyafika nje emzini ensizwe uthi uyabuza ukuthi bafowethu idlale kanjani iSundowns, kuvele kuthiwa obvious. Hawu, uma ngaluthi umZulu seseyaphi obvious umazelaphi ngoba umfana wenkomo lo. Yiyo le team le bafowethu. Hayi, ivumeni ingane zakwethu ngesakho. Ivumeni mapakaniya. Hayi, ivumeni bafowethu. Makhosi amahle. Ivumeni le team. Yabo njengoba ngilokhu ngigqoke kanje, iSandawana ngaphansi, iSouth Africa phezulu, yalibona iflag. Ngoba le team ikabili ifike ibe yi-team ibuye iphinde futhi ibe yi-squad. Wakwayibonaphi i-team enjalo? Iba yi-team ibuye ijike futhi ibe yi-squad le team le. Wakwayibonaphi wena i-team enjalo? Ingakho ukungibona ngishuqule kabili. iSandawana ngaphansi, iSouth Africa ngaphezulu. Ngoba nje hayi le team lena yenza imanga bafowethu. Ivumeni ingane zakwethu, ningasabi, ivumeni. Siyayilanda, siyabuya nayo inkanyezi okwesibili, ne-AFCON futhi mangabe nakhona kusihambele kahle bafana. Sizobuya nayo nje bafana, siloku sinijabulisile nje bafana. Singene futhi soqualifya futhi nokudlalela ilokuzana iCup lomhlaba, eWorld Cup bafana. So loku sivumeni bafana, kodwa sinikezeni lo 6 points bafana. Just give them the league. Bese mayiqala-ke isizini elandelayo bese nithatha lo 6 points wenu nugodle. Nazi yazi ukuthi vele nawo lo 6 points lesizowukhava. Hayi, kabuyelo bafana bestyle. Hayi bafana bakithi, hayi mina ngiyanivuma. Nabona nalama 1.4 million lo upresident le anithembise wona, uSherman anithembise wona bafana, ukuthi manithatha le Champions League bafana, insizwa nje izofika ekhaya iphethe nje 1.4 million ngaphandle komholo wakho mfana, ubonus nje kuphela. Hayi mina ngiyanivuma bafana bakithi. Hayi ngiyanivuma insizwa zakithi, ngiyanivuma. Hayi niyayenza into yenu bafana bestyle. Hayi nayenza into yenu. Usengaphika nje ophikayo bafowethu. Hayi mina ningigeza igilo bafana. Hayi ningigeza igilo bafana. Hayi ivumeni ma-Afrika amahle. Akuliwa bafana, akuliwa, kuyadlala. Sikhuluma nje indaba yaseluza yasenkundleni nje bafana, yasegroundini. Hayi akuliwa. Ivumeni le team bafowethu, ivumeni. Mina ngavuma kudala, hayi manje. Shushane and Piano, Italian style. Hayi siyabonga baba uShabalala la ulele khona. Hayi uyiqhawe la ulele khona. Sambonga uShushane and Piano wasizela nawo. Hayi ma-Brazilians, hayi siyabonga bafana base-Brazil. Obebeto, ngabasingaqedi, Romario, Rivaldo, Kaka, Dunga, Ronaldo, hayi bafana, hayi Neymar, hayi singabala singaqedi bafana. Hayi siyabonga bafana, istyle senu bafana. Hayi siyasebenza la eMzansi. Hayi abona lo mfana lo number 10 lo weSandawana bafana, namazi nina ngeke ngimbize ngegama. Hayi umshishi. Hayi bafana, big up, bambeni kanjalo bafana, bambeni bafana. Ngiyabonga bafana, ngiyabonga. Nengenza ngihlala ngijabulile ngaso sonke isikhathi. Ngiyayiqhenya mina kuba umlandeli weSandawana. Hayi ngiyayiqhenya, bonga iqhenyo kwakho lokho, umona kwakho mina. Hayi ngiyayiqhenya, khululekani bafana. Sambeni bafana, solanda inkanyezi sibuye naye ekhaya. Ngiyabonga.